Ungubani wena? Bengingalindelanga mntu indoda apha. Igama lami nguNtokozo. Ubhuti kamfundisi lo wakithi la. Lo muntu uphuma ngisho ejele kokuzibona ukuthi benzani eThekwini. Uba vele ngashada nawe wona ubuye ejele ibhantinti namanje ngeke ngikhone nje ukushada nawe mina angikwazi angikhoni. Umshado wegazi. Umshado njani lo? Umshado wegazi. Akulungi lutho la. Awuchitheki igazi. Ngiyawusaba, ngiyawusaba umshado wegazi. Ngiyawusaba, ngiyawusaba umshado wegazi. Umshado njani lo? Umshado wegazi. Akulungi lutho la. Awuchitheki igazi. Aye ngiyawusaba, ngiyawusaba umshado wegazi. Aye ngiyawusaba, ngiyawusaba umshado wegazi. Ngiyawuhlonipha, ngiyawuhlonipha umshado wegazi. Ngiyawuhlonipha, ngiyawuhlonipha umshado wegazi. Nyambosi. Ndoda. Ngiyaxolisa ukuvele ikudilikele nje. Ukuthi ngithe ngithi ngilala izolo ubuthongo afika sidala. Ngiyitshela ukuthi mhlawumbe khona uzokusho kimi. Akwazi uze ukhulume lutho. Baba hayi ngoba ngizama ukuthi ngikukhombise indelelo kuwena noma kanjani. Kodwa ngeke ngezwa ngamahibizi la ngentokazi le yakaSithole. Ngifisa ukwazi ukuthi iy'nhlelo zamalobolo nomndeni wakaSithole uhambe kanjani. Baba kuningi okwenzekile. Izolo ngihlangane nentokazi le yakaSithole. Yangikhulumela insambatheka yonke into engayi-understand. Izongitshela ukuthi ngeke izikwazi ukuthi ishade nami mina. Umfazi wami weqile ngenxa yokuthi ngibukeka njengenswelaboya. Kanjani? Lento baba iyiqiniso? Kuyiqiniso ndodana. Akukho okunye ongabuye ukuzwa. Ngokuthi ngithathe omunye umfazi. Balambile kuloya muzi. Fanele uqhubeke ney'fiso zakho. Ubuhlobo benu ngibukhande ngendlela engafanele ke ngoba akekho umuntu engiyobuye ngimthathe mina noma oyobuye ebuse eyami inhliziyo ngaphandle kaLondeka. Sengimile futhi lapho-ke seningaqhubeka nihlele ngendlela enihlela ngayo. I'm out. Ngiyethobeka, mhlobo wami. Ngithathe isinqumo esingesihle ukuba ngivele ngihambe ngiyoyiphosa emfuleni ngenxa yokuthi ngiyasaba. Angifuni uthole amachaphazelo ami ngoba ngikwazi okuzokwenzeka emva kwalokho. Jehova Nosihle, ngifuna. Hayibo. Hello? Ntokozo. Ntokozo, hello? Yazi Nosihle usebenze wenza into ekudoma kanjani? Uthi uyiphonsa empophomeni ngenxa yokuthi usaba wena. Ntokozo ngicela uhlangane manje. Okay, ngiyaqoka manje ngiyeza. Jehova Nosihle wenzeni? Yo. Nosihle! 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 Wenzenjani manje? Akuthini? Kufanele kuphume lana phansi. Ntokozeni, ntokozeni. Ntokozo! Utofika lana phansi. Uyangibala ukuthi ngathi sifuna isithembu lakho wenzenjani? Ukwenzala engingazi ukuthi ukwenzala ngithembu lakho ntokozo. Ayikho into esifayele. Phele. Buka, man. Khona umuntu laphaya, ngathi udonsa something. I think kufanele sihambe senzani. Okay. Mhlawumbe akukwazi ukuthi akabonanga lutho. Asiphuthumeni. Asiphuthumeni siyakho. Sorry. Futhi. Cela usizo. Ngabona futhi ukwenzakaleni? Ukuthi awuzange ubone lutho. Ya wena khuluma nababa nje. Kahle, Ntokozo, kahle. Sorry futhi usithatha lesi lesi. Mana, mana, usophe ngichaze wena man. Ngizamela umsizi umngane wakho. Umnganami. Mani wasingane usumngane wami. Ngithi lo okay. Lalela. Yazi uthini? Bathi into ongasiza la. Ngithi amadoda. Uzowazi ngithi kusiza. Ungisiza kanjani ngihamba nje? Khuluma nami kahle manje. Kwenzakaleni? Cela usitshela. Yazi khona lento ayikholakali. Mhlawumbe nami ubebe nguyena benzosithatha nje isinqumo sokuthi ngiyibulale. Okusho ukuthi kuyacaca ukuthi ngeke ngisabathola labantu okuyibona laba ababulala umfowethu. Ngoba nalesi siqiniqini lesi sasekhaya, eyi siyambenceza too much. Siyahluleka ukuthola ubufazi ebufunayo. Ufuna ukwazi uba ngubani owadubula umfowabo. Hawu, wawena indaba-ke ungamtsheli ukuthi ubani obulale ubhuti wakhe. Fanele umtshele. Anze kusandela ukuthi wenze njani manje. It's payback time. Fanele nawe umenze lento lakuzwisa yona. Ngiyamazi mina umuntu wabulala ubhuti wakho. Ngangikhona kwenzakala yonke lento le. Ukufa kwabhuti wakho kungenxa yomuntu ekuthiwa uSandile. Sandile. Yena umkhwenyanya lo oyizoshada naye noSihle. Okay. Lo mfana lo kumele ukuthi ngibambe ngezami izandla. Ngizomhlinzisha ngihlobo embozi. Lalela. Ngiyabonga ukuthi ungitshele lezo. Kodwa ngicela ukuthi kukho konke okwenzayo uhlale wazi ukuthi uSandile uyingozi. Uyaziwa la. Sandile asilona iqathi langibindi. Ngicabanga ukuthi kuzomela ukuthi uhambe ngoba khona kumele ngiphuthume khona. Thina uhambe. Khona kethu. Ngikalakahle. Hamba kanjani? Akufani mani. La kushafu mani. Sho, lalela baba. Ngihamba nomavala la eh. Lo fana lo yena ufana ozosisiza. Ekutheni sithole lo muntu lo simqumbe phansi, yabo. Mavala, usipikile lo. Kabi yami. Akade asephusha mina. Lalela baba. Izathi sazithi ngikubizele la. Ngibona kuyindawo right esafe la. Lo mjida lo, yena mjida ozosisiza ukuthi siqumbe lo mjida phansi ngoba sesimtholile umuntu okuyena. Simtholile. Nizomenza somenza njani? Ayikho enye indlela phambi kokuthi simqashule. Ngiyakumuza. Lo. Ha, ngiyakuzwa bafo. Sengithembe wena nkalakatha. Bafo mina nawe kade kahle sesisuka suka mfowethu. Lento yakwehlakela mfowethu ayi. Ayo into engayiphasisa mfowethu. Kodwa ke xa usazothola indlela e-right esizoxoxa khona kahle, sihlale phansi sihlele yonke into yabo ukuthi senza kanjani. Ngoba kufanele into lena ihambe kahle ngobuningi yabo. Ya. Hayi ngiyakuthola nkalakatha ngiyakuthola. Lalela ke. Noma yazini ngenza kanje. Sihlangane endaweni yethu yakudala yabo. Sikwazi ukukhandela kahle leli kiwi sikhandele umuntu somnemba. Hayi ke. Somnemba kalakatha. Asilokho kusho ukuthi ke mhlawumbe la nga-4 dami sobe silapha eDanawis. Hawu, noma kanjani. Okay. Nabantu sohamba nabo? Hayi khululeka. Sokumashisana kwelesithathu la mjini. Hayi, ayibambani. Alright. Awuzoyaka. Hey. Sohlabana we baba. Lomcebo, ngisacela ukuthi ungisize mntana omuntu. Ngiyakucela sithando sami. Ngicela ukuthi uma uthola lama message lawo ubuyele kumina back. Ngiyakucela sithando sami. Ngiyafisa ukuthi zonke izinto zibuyele esimeni sibe right. Angiyena lo muntu omcabangayo. Ngiyakucela themba lami. Ndoda madoda. Yize ngilithole ithuba lokuhlangana nawe. Oh, Jobe Mondesi. Ukhala ngani? Lalela-ke ndoda. Ngiyezwa impela ukuthi wuwe lo Oyinkinga la uyaziwa dumile. Engizofisa ukuthi ukwazi ke ndoda. Buwamhlukumeza udadewethu. Unquma uqoqo. Hayi. Ngabe ngiqamba manga kuhlaza bengahle ngithi udadewenu bengimenza ibhola nje. Ngabe ngiqamba manga kuhlaza. Uyigugu kimi. And ngisakubona ukubaluleka kwakhe empilweni yami. Ingoduso yami. Ngizokwenza isiqiniseko ngakho konke okusemandleni ukuthi ngikuhloniphe. Bese ngenza zonke iy'mfanelo ekufanele ukuthi ngizenze ukuze izogcina kuyami ingxenye. Ngokuthi ebe umfazi ngokuphelele. Uhleke uma kunjalo. Bokwalinge nje wadlala ngodadewethu. Ngomuso kwenkukhu. Kulungile Jobe. Ngiphelelwa amagama mangicabangana nawe. Every day's a crazy day. Ngiyacabanga every day. Awu, Zobuhle. Ukuthi mina bhuti lento eyenzakalayo angihambiselani nayo yazi. Ngiyasaba kuyo yonke lento eyenzakala la ngiyasaba. Lo mlisa mdala. Mina ngakopheleti ukuthi ngishade mina. Mina ngisahlalelwe imfundo, kusakuningi kumele ngikwenze kunokuthi ngihambe ngiyogana nomuntu omdala kangaka. Lo mlisa ngihlangene naye sisi wami. Khululeka. Into ayitshengisayo nento ayicabangayo. Ucabanga usisi wakho omdala. Futhi ngiyathembisa ngizokwenza sure ukuthi ayenziwe. Futhi ngiyabonga, ngabe usizile. Khululeka sisi wami. Umshado wegazi, umshado njani lo? Umshado wegazi, akulungi lutho la, awuchitheki igazi. Ngiyawusaba, ngiyawusaba umshado wegazi. Ngiyawusaba, ngiyawusaba umshado wegazi. Umshado njani lo? Umshado wegazi, akulungi lutho la, awuchitheki igazi. Aye ngiyawusaba, ngiyawusaba umshado wegazi. Aye ngiyawusaba, ngiyawusaba umshado wegazi. Ngiyawuhlonipha, ngiyawuhlonipha umshado wegazi. Ngiyawuhlonipha, ngiyawuhlonipha umshado wegazi.